Okay, bafethu. Ngizomfonela-ke lo mkhulu manje. Udiniwe. La khona kunini engifonela nje lokho ngimbuka. Ubhambile ufike wabhamba uthe ngimfonele. Mawuzwa ukuthi uthini. Nje ngimfonele nje manje. Kodwa nje udiniwe la khona. Ukuthi kanjani ngiyamthuka ngimfokofisa. Mkhulu Katango. Yebo. Phela umuntu ngigcine la nginenkinga lapha kwafika ingane ngagcina sengimatasa ngagcina ukuthi ngingasakwazi ukuthi ngibuyele kwena. Okay. Aha, ugcina uhambile wayikhipha imali mkhulu. Imali ayiphumanga konke. Awu, Ka-Capitec ayiphumanga, ka-Abusa ayiphumanga. Uyabona? Kanjani manje? Angazi nami ngoba wena wethu uphinde futhi ukuthi angazi nami ukuthi uhamba kanjani. Njengoba kunesikhathi ngibe ukuthi ngiyakufonela wena ifoni yangena kwethu. Ayingene lokho, uyabona-ke. Akuphumanga ngisho eyodwa. Yebo, imali Ayingeke. wena ufake kuphi le mali? Angithi ngifike ngakusendela le yase-Shoprite. Ngikusendela iy'namba zase-Shoprite, ngakusendela lezi ezase-Spar. Ngase ngikusendela ukhayisende lo wase-Capitec. Manje ayiphumanga yonke, ngeke fanele uphinde uyizame kusasa mkhulu ngeke. Ngisazophinde ngibheke nami ukuthi la kukanjani. Yabona-ke phela ukuqaleni wena ushiwo ukuthi imali uzoyifaka khona ka-Shoprite, angithi kunjani? Ngiyifake khona. Ya, uyifake khona ka-Shoprite. Manje mina khona umfana wami lo ngamthuma ngayo ukuthi ahambe khona kuyokupha le mali, awuyanga ka-Shoprite, uhambe straight ka-Capitec ATM and ka-Abusa ATM kuphela okanye ka-Standard Bank ATM kuphela. Yabo, ukwenze konke, ukwenze ku-3 kuphela ka-Standard Bank ATM, Abusa ATM and Capitec ATM kuphela. Konke imali ayiphumi. Yabona-ke baba ngoba esibili kuthike ukuthi imali ikhishwe khona ka-Spar okanye phepha, angithi kunjalo. Yazi ukuthi wemkhulu ngizokwenza kanjani? So manje angazi usenze njani ngoba le nto leyo uyensile khona abantu abaphansi akafuni baba kuyenzeke lokho. Uyangizwa baba? Angozi? Le nto uyensile lapho abaphansi abafuni kuyenzeke ukuthi yenzeke le nto leyo ngoba lo msebenzi singawuthatha kancane kuba lo msebenzi ngoba phansi kakhulu. Uyangizwa baba? Hayi fanele ngiyilungise-ke le nto umfana ephinde ebuyele futhi eyobheka ukuthi ngeke ize iphume yini. Kusasa ekuseni mina ngizovuka ngiye khona ngiyobuza ukuthi anti kwenzakaleni and then bese ngiyabuyela kwena ngikusendela iy'namba. Yabona siyenze kanjena kungcono le imali uyikhuphe wena wedwa and uqale kuyifaka futhi again. Ngizokwenza kanjalo. Usofaka kule namba ngifonele ngayo, usofaka kule namba, uyangizwa? Ngizovele ngenze kanjalo-ke mkhulu. Yebo, usokwenza kanjalo okanye islip isophuma khona uzokuthumela ku-WhatsApp and leyiphini, uyangizwa? Okay mkhulu. Manje abantu abadala badiniwe nje. Konke ngizokutshela kusasa phela makulunga lapha. Yeah. Hayi, okay, kulungile-ke mkhulu. Thokoza, angazi ukuthi kuzoba sikhathini. Hayi, mengivuka nje ngizohamba ngiyoyikhipha futhi ngiphinde ngikufakele. Uzoyikhupha wena and futhi uzoyifaka again. Ya, ngizokwenza kanjalo. Yebo, kunjalo-ke. Alright-ke mkhulu. Thokoza. Yabona lo, ngisazomntantisa kusasa ngizoyikhipha ngiphinde ngiyifake. Ethi uyayikhipha iphumi. Ngiphinde futhi ngiqale phansi ngimsendele ezinye iy'namba. Yabo lona nje ngisazomnyisa lo. Bafethu, ningakhohlwa njalo ukuyongena lapha kwi-channel yami ya-YouTube, nisubscribe, ya. Ngiyabonga.